Umntwana iyakusebenzela. Nakiso mzalwane? Iyakusebenzela nje iyodwa nje, iyakusebenzela iyodwa lento bomntwana. Ungafastanga, ungathandazanga, ungenzanga lutho, ubile umntwana nje. Wafika uNkulunkulu wafika weza kuye njengomntwana. Waboya Jesu waya kuye njengomntwana. Nakiso mzalwane? Amen. Okay, ingane uma ibhekene nenkinga noma ihlushwa ezinye ingane yenza njani? Iba bold. Amen. Uphuma lento ngathi usumntwana. Ithini bese izomtshela ubaba. Izomtshela ubaba. Nakizomzalwane. Amen. Ingakho ke lento zale sithi mesiqala sithena singegama kaJesu but demon get out. Labathi yahluka mangabe sesibhekene nezimpi. Sibiza igama likababa through what? Our battles. Kodwa mase sifika kuyena sithi baba egameni likaJesu ngiyabonga ukuthi uzwe njani. uJesu mekhuluma noLazaro uthi Lazaro get out, phuma. Ukhuluma uyamemeza ngesibindi, ukhuluma ngolaka, kodwa mase phenduka kuNkulunkulu esiyabamba usethi baba ngiyabonga ukuthi ungizwa njalo. Yabona inefihlo lento bomntwana. Nkosi yami. Une secret empeni umntwana. Unofika nemfundisi. Bese vele ngibonda isisuka ihloka ndlebe lasemhlabeni velele. Ukhuluma nalontanga yakhe. Akazi ukuthi khona into ephe kwami. Akazi khona into ebekiwe phezu kwalo mfundisi. Umfundisi ngenxa into ebekiwe phezu kwakhe. Ngaphandle kwento ebekiwe kuyena umfundisi. Being the child of God. Yiba umntwana. Being the child. Yiba umntwana kaNkulunkulu. Ngibusele ekubeni umntwana kaNkulunkulu namhlanje. Ngifuna uyozinza ekubeni umntwana. Awuphume manje usuyilinganisa kakhulu nama-level, wayilinganisa nabonke abantu, wayibona ngathi usuyalingana nabonke abantu abangaphezulu kwakho ngoqobo. Awuphumela ngokuyoba umntwana nje. Masubuye emntwaneni uzosibona wena ukuthi akulingani nalabantu ngoqobo. Labantu badotshiwe kunami. Uzokwazi ukubona ukuthi lo muntu umdala kunami ne-age ufana nomama ongizalayo. Nasekhaya uyashintsha ekhaya. Nomenza nomandla usakhuluma nomuntu kanjani nabazali bakhe ekhaya. Masuqalile wayomasterisha into bomntwana iyazakhekela. Awusakhulumi ngokuthi nawe umzali nawuzele. Noma ungazala nizale nonke ekhaya uzalwe nawe uphinde uzale. Akusho ukuthi sewumdala nalo wakuzala. Be a child. Mawukale waba umntwana ushintshwa i-atmosphere, ushintshwa i-environment, ushintshwa isimo. Athi into engahlosa lothando likaKristu naba bokuhluba noma ukulabaza bokuhamba ngoba sinabantwana baNkulunkulu. Umntwana uhlukaniseki, umntwana useparateki, umntwana ngeke ubone ehlukaniswa ukuhlupheka kwasekhaya. Ujabula hlushelwe ekhaya. Size sidabuke sithi umntwana kodwa uyalazi usize sibheka ujaniswa ukuthi umntwana. Hey Nkosi yami. Jabulisa nje ukuthi umntwana nje. Ubuntwana bubodwa buyajabulisa webathanda. That is why sachuzelwe ekutheni sibe ngibo abantwana. That is why uNkulunkulu asibeka kwilevel ukuba abantwana ngoba ufuna hlezi sijabule. Wena uyikhiphe emntwaneni wena.